And who told the ocean you can only come this far? And who showed the moon? Angazi noma uyaluzana uNyawo singena ngaloke namhlanje kwingosi ihlabelelo zamanazaretha singena noma kanjani ngengoma lapha ekeneneza kamnandi esuka lapha kwintokazi yaphesha kelwandle Nicole Mullen uthi I know my redeemer lives. Ngiyazi uNkulunkulu wami uyaphila. Wena ngiyazi uzoyizwa kanje le ngoma itshela ukuthi ayingeke uBK manje usho ukuthi ungene umoya wothanda njengoba kuyinyanga kaFebruary. Cha le ngoma ngiyithanda kakhulu ngoba ibabaza ubukhulu bukaNkulunkulu. Ithi uNkulunkulu ukwazi ukukhipha lapha ke ilanga athi alimela likhanye ligcinela akwazi ukushintsha akhiphe inyanga athi inyanga nayo futhi ayikhanye kodwa ikhanye igcinela. Ukhuluma ubabaza ubuhle benkanyezi zizinhle zikhanyise kumbe ihlobise isibhakabhaka ahamba azokhuluma ngezinto ezenzeke emhlabeni akhulume ngolwandle ukuthi ubani wathi ulwandle lithi melflower liginqika ulwandle alihambe lize ligcinela. Uthi umuntu ongenza lonto kuphela uNkulunkulu. Uthi mengibona bonke lezi imanga lezi ngiyabona uNkulunkulu khona uNkulunkulu uyaphila. My redeemer lives. Nicole Mullen njengoba ngimukela noma kanjani udokotela wami uDr Ngoki Mahaye isebuyile noma kanjani udokotela madoda dokotela sikubelele sikabukela. Hayi ngeke macingwane wasithinta lapha esingathintwa khona baba. Hayi ngeke ngiyizwa le ngoma ngena ngayo. Ngizwa le ngoma ngena namhlanje kanti vele inyanga yothando sibuka uthando shemba sithanda ngalo. Wasidala wasibeka leyo nsimo ngokusithanda kungaka. Kodwa ke macingwane hayi ngeke le ngoma isingikhumbuza noma singakangeni ke kwezenhlonipho kodwa hayi angikhumbuza baba yangithathe ngibeka ngithi ye nayi ngithathe ngibeka phi lezo ngithathe ngibeka kuba ngikhumbule ngenhlamafini yakithi. Inhlamafini madoda ushembe Inhlamafini Inhlamafini ushembe esikhuluma ngaye ungikhumbuza manje ukuthi sihlabelelo u110 othi izulu linamafu lidumisa wena ilanga nenyanga lidumisa wena. Manje kwenza ukuthi ke ngibuka ukuthi uNkulunkulu wami uzathi uverse 3 walesi sihlabelelo uma ngithi ushembe Inhlamafini ngisho ukuthi uthi zithi uyingcwele wena Simakade izintaba nemango zidumisa wena. Manje ke ingoma lakwadi uyifunda ukuthi ngiyazi umhlengi wami uyaphila. Ungikhumbuza incwadi kaJobe. uJobe 37 sifunda uverse 15 no16 noma singeke siwufunde ngizogijima nje ngisho ngithi uthi bheka indlebe kulokhu uthula uthi du uzindle ngezimangaliso zikaNkulunkulu. Uthi u15 uyazi yini ukuthi uNkulunkulu ushayela kanjani umthetho enze unyazi lwakhe lube banzi emafini na izulu linamafu azothi u16 uyazi yini ukuthi amafu andlaleke kanjani. Uyazi namafu andlaleke kanjani. uNicole Mullen la ukhuluma ngesibhakabhaka nenkanyezi nobukhazikhazi obukhona ukuthi ngiyazi makwenzeka kanje ukuthi uNkulunkulu khona uNkulunkulu uyaphila. Uthini uJobe? Uthi uJobe uyazi yini ukuthi uNkulunkulu ushayela kanjani umthetho enze unyazi lwakhe lube banzi emafini. Yazi ukuthi amafu andlaleke kanjani azothi uJobe 38 u34 no35 ungamemeza yini uze kuzwakala emafini. Ushembe izulu namafu. Uthi izulu namafu. Uthi uJobe 38 verse 34 ungamemeza yini kuze kuzwakale emafini. Uthi ushembe izulu namafu athi uJobe 35 ungayithuma yini imibani noma unyazi ukuba luhambe bese luthi kuwe silapha na. Madoda. Uma ufunda iversion lena macingwane yeBhayibheli leli impela shicilelo esishasha liphume ngo2020 ngonyaka odlule. Lithi wena ungakwenza yini ukuthuma imbani ukuba ihambe bese uthi kuyo bheka silapha. Okusho ukuthi uNkulunkulu uthuma imbani kodwa futhi akwazi ukukhuluma ngayo engathi kusasenza zamuntu. Angazi ngoma ukhuluma ngamafu uhlawulelo 50 sithi bonani ovele emafini uzobiza abantu bakhe. Haleluya dumisani bantu nonke. Kodwa ngithanda mase besethu verse 2 suka kukhuluma uJesu niyoshemlilweni ngoba manje lapho nisebenzela khona
Kodwa manje ngifuna ukubheka basithi uverse 3 umhlaba wazamazama amatsha adabuka izinkanyezi ziwile ilanga lafiphala. Anganoma ebethelwa uKristu wethu inkosi yethu Jesu Kristu bothelwe siphambaneni kwazamazama umhlaba amatsha aqhephuka. Hayi ngeke amacingwane asibuye amacingwane buya baba. Hayi buya baba. Ngeke kwenzeke baba. Asibuye sesihamba kakhulu baba. Sesihamba kakhulu kodwa kuyona inkinga phela umoya. Umoya ovumayo vele sisemoyeni emsakazweni ukhozi FM ngaphansi kwenhlangano esakaza ngomoya. Kodwa dokotela ubukhuluma ngomoya wenhlonipho, ubukhuluma ngaleli yasonto uthi ufuna ukukhuluma ngezinto ezisisekelo sebandla, ukhuluma ngenhlonipho uyiqhathanisa nemfundo. Ngiyafisa ke siqhubeke. Sizongena kuyona inhlonipho ngithe ihambisana nemfundo ke. Ngiyobe ngingene kahle emfundweni kodwa ngisho ngithi sesiqale umkhankaso omkhulu manje ukuba abantwana bazobuyela ezikoleni back to school campaign. Nathi ke njenge eyenziwa unyaka nonyaka siyayenza lento yenziwa unyaka nonyaka ukuthi ke abantwana babegquza ukuthi abantwana babuyele esikoleni. Kodwa ke ngiyafisa ukukhuluma amacingwane ngama tenets of respect. Yiziphi lezinto esithi amayithi bandla kaShembe lakhelwe phekwe insika yenhlonipho? Yiziphi lezinto ezizenzayo? Ngizobala nje ezincane ngoba ziningi kakhulu kodwa ukuvezela nje izwe, uvezela umhlaba ukuthi bake bayibonani bona inhlonipho elolu hlobo. Ngoba inhlonipha akhona ukuhlonipha ngenhliziyo, ufuna ukuhlonipha nangezenzo. Thina nje sebancane wawuthi noma ungena ebhasini ume noma mawubuhle iphansi usukume ubedela umuntu omdala. Inhlonipho nje yakithi thina abantu abansundu. Uqale kuleli bandla lethu kwenye imigomo engaphansi imigomo yenhlonipho. Uthi namasenate asigxeki ezinye inkolo. Asigxeki nje ezinye inkolo. Ukugxeka nokuxipha nje. Cha, akufuneki. Ngoba thina maNazaretha sazwaba ukugxeka, sikazwathi ukugxeka ezinye inkolo. Inkolo kaNazaretha saqala ukuba khona. Sazi ngisho ukungena enkantolo hayi ngaze ngafunda la sazi uShembe ngishayeboshwa ashawa maNazaretha thwalandela uhlanya sazi okuningi. Yes, ngaleyo ndlela ke uma sisemathempelini ngaphakathi sisemndlini engcwele sihamba ngenyawo kuyinhlonipho lokho uhamba nje ngenyawo shuthi sehlopho shuthi umkhulu wangalana sihamba ngenyawo. Ukuguqa uma singena ethempelini siyaguqa sithandaza kuyinhlonipho lokuhlonipha uNkulunkulu. Ukuhlala phansi ethempelini esiceshini. Sihlala phansi eziceshini zethu, abanye bazibahlala emathawuleni abangenazo icepho. Abanye bazibasamplement ngokuthi andlala icepho bese beka ithawula. Bese beka ithawula ngaphezulu. Usuke seyihlobisela nje. Usuke seyihlobisela nje. Kodwa kusho inhlonipho ukuhlala phansi. Silalela izwi kaNkulunkulu. Uhlezi phansi. Hayi ngoba macingwane ibandla lethu ngebe nazo izitulo. Ngebe na amatafula amahle. Hayi. Oya nje khona amakho omhlangano. Ufuka ubuka ukuthi cha abantu baseZulwini la. Hey madad. Kuleli bandla ukunikela siguqile. Sinikela siguqila sime ngenyawo. Kuleli bandla as a part of inhlonipho sisontela ngaphandle endaweni ezungezwe amatshe amhlophe. Ngoba sihlonipha ngokaNkulunkulu abaseFilipi. Kuleli bandla akusetshenziswa kusetshenziswa itray nendwangu noma inethi ungimboza ukudla uma kulethiwe ikakhulukazi kumuntu omnumzana. Umuntu nje oseganiwe uma elethelwa umakoti wakhe noma ingane yakhe noma ubani uyaguqa. Mawabona nje impela ama-tray ebheke egama. Wabona ama-tray ebheke egama. Impela lapha kuphambana inethi lapha eyibomvu eyigreen eyipink ubone ukuthi awukwakuhle kuphethwe nangezodwa. Kuphethwe nangezodwa. Uyazobangala amacingwane ukuthi lento ikhona eBhayibhelini. Ikhona eBhayibhelini ayikona ePatriarch. Hey madoda. Cha ikhona eBhayibhelini indaba yekama nokuthi uyiphatha kanjani ekama. Ikama. So kwenziwa lokho. Okhona eBhayibhelini kaNkulunkulu. Ukuguqa uma sekulethwe lokho kudla. Indlela ongimboza ngayo nokuphatha ngayo nomsufikile. Uyaguqa bese yakubeka. Inhlonipho nje ejulile lebandla. Hey madoda. Futhi abantu abaguqayo macingwane. Abantu benza lezi zinto.
uyethuka masubona abantu endlela abamhlonipha ngawushemba kodwa abakliphi izinga kodwa alikho izinga kuNkulunkulu alikho izinga omunye usuke ehle emotweni yakhe enhle yemali bathe ehle sehamba ngenyawo ufice ngisho amakhosi aphethe izizwe afike phambi kwenkosi afika guqa usho umengameli umangameli abaphethe izwe bafike beguqa lapha akhona umangameli okwaphatha ilizwe engajikanga lapha anongitshela ukuthi ubani ayi impela angikhumbuli khona umengameli okwaphatha lelizwe lokhu lakhululeka ngo1994 ongajeke lapha futhi ngake ngezwe ngentshumayelo okunyathela lapha ukuthi kunestembe esithathwa ngaphansi konyawo awubheka phansi konyawo ukuthi ukhona kenazo lestembu sokunyathela nje ya wazi ngisho uhamba khona amacengwane uhamba ngesizotha emzini oyingcwele noma ngaphakathi ethempelini awugxawuzeli nje uhamba ngesizotha ulazi futhi uhlangothi lwakho ukuthi wena uhamba ngakuphi uhlala kuluphi uhlangothi sithini isilili sakho lento ecurfew nje yaziwa lapha abantu kam ngapha into yethu le Paul ngapha umcimbi wethu ecurfew nje ifika le corona indala iyaziwa ushaya lesikhathi akufuneki umuntu uhamba ngalezi khathi uyabethusa abantu icurfew thina siyayazi iyaziwa indala atushembe ubani wafika beka amakhefu angakafiki sesikhuluma ngawo namhlanje kuya ngama nje amakhefu uyazi kubusho nje macengwane hayi ukuthi ushijoke yebo awuclown baba ikhefu la ngempela ikhefu ngempela ngoba ngeke utholakale lapha kunekhathi ezibekiwe kuthiwa ngalesikhathi ebusuku nje lapha kusahamba umuntu akekho hey madoda kunabagadi bakhona namaphoyisa khona sezulwini asuke egadile phekwa ukhona ingilosi esuke igadi loyamzi ingakho mawenza into engalungele loyamzi uyayibona ufana nobani khona ingilosi fana noma isiphelele inkonzo ngumthetho kuthiwa siphume etempelini ngoba sekungena ingilozi ilungisela inkonzo ezolandela uma kade besingene kuyasekuseni masiphuma kuzongena ingilozi izolungiselela inkonzo yasemini awazi ilungiselela kanjani angabe izocosha imithandazo lebade ithandazwa noma izinto yakade icelwa lapha ezithathwa ethunyelwa ngohlelo lwakhona uNkulunkulu uyahlala wena uxoxa indaba zakho ngaphakathi kuyahlonishwa kuleli bandla siyayithoba lapho ukhuluma nabaphathi noma nomuntu omdala ongaba abavangela abafundisa amakhosi siyayithoba awuvele nje ube angazi ngakubeka ngithini hey madoda kuleli bandla udlushe ngami angiphathi kusuze phakathi esontweni ngaphakathi eparadise udlushe ngami kuyasonta bano udlushe ngami hey noma uhlezi ngendlela okuhlala ngayo nesizotha uhlezi engathithi useyinto usemagigini asemhlabeni usemajadini asemhlabeni enkonzweni wenza sengathithi hey cha futhi angiyeke le ndaba lapha na asingeni kuma social network ebese uba nolimo onohlalwana ungene bese ukhuluma amagama alumelayo impela nje lento yama social network cha yabo ngize ngiluleke ukuthi abanawo akube ukuhambisa indaba ezinhle kaNkuluNkulu ukuxhumana okuhle kaNkuluNkulu ngisholo nje mina ngisho ukuthi abenawo ngisholo nje uwesikakhulu koma unalento yama social network ebese usebenzisa yona ukwenza izinto zasemhlabeni noma ukhuluma indaba kaShembe kabi uvula iargument ezinto kaShembe ama social network ukuthi siyogama lakhe athuka ngayo ayeke ongivale lapha vala ngisaba ayakudlula ungathuka abantu lapho ushumayela noma uthandaza hey ungabe nentshumayelo noma uthandaza ube nentshumayelo nohlalanyana ethuka abantu hlonipha isihlalo sobukhosi ngoba nisho nasekhaya nje kwakho thina amacengwane esiganiwe esingabana umzana esakhe imizi yobaba ya mina waqashela ngetende wena waqashela ngetende lomcimbi batshela abantu waqashela ngetende lomcimbi uma ingane engizalayo noma ingane ezalwa ubaba nomdadu wethu yep uyangizwa amacengane izokwenza iphutha ebese ngithatha induku ngiyayishaya phambi kababa angishaya yona sengishaya ubaba uqobo
inhlamba eyisono esiphindiwe kuleli bandla asithuki inhlamba kuleli bandla hey madoda esho ngakhuluma amagama ngathi awona inhlamba kodwa ebe inhlamba uma uwabuka awadike kuleli bandla sikubona ngakho kuleli bandla ukuthi awukho grounded kahle noma ukholo kwagunguluza kuwena noma ushembe wamgcoba njengovaselina awumphuzanga njengamanzi wayemthambene egazi lakho sikubona ukuthi uthuka inhlamba kulezi ibandla okugcina awuzithwali awubi ipigogo kuleli bandla ubi uqhafaskoshi kuleli bandla ubi iqhaphoshi kuleli bandla awunayo impakamo ube stupid kodwa uyaqhubeka ube ingceku kaNkuluNkulu usebenzela uNkuluNkulu usebenzela abantu bakaNkuluNkulu abakhona eNingizimu Afrika ngoba ushembe uluthando ushembe futhi uyabaza abakhe nabakhe bayamazi ziyamazi umelusi lento yenhlonipho ngiyibuke emacengwana ngaze ngayibuka kwabanye bababhali bakithi abazinceda buchopho esibahloniphayo kuleli lakithi namanye amazwe ngiyakhumbula futhi ukuthi kulezi zakithi ukhona udokotela uKapuya olapha e-University of Zululand UIS Kapuya e-University of Zululand okuthe ngo-2014 wabhala i-thesis kwi-PhD yakhe ekhuluma nge-discipline in schooling ihloko sakhe uthi study of rural secondary schools in KwaZulu-Natal which is a doctoral dissertation from University of Zululand efocus endaweni yaseMhlathuze. No dokotela kuyezwakala dokotela. Kodwa mhlawumbe ngazi ngoba sike sathi mesikhuluma wathi enkulumeni yakho ekhulume kuleli yasonto kunembuzo yabhekana nayo ngoba wakhuluma ngezinto eziyisisekelo sebandla wakhuluma uzothinta ngisho indaba ethinta uMphongolo wesivumelwano. Ngiyathanda sesiphethe nje dokotela mhlawumbe ke sibheke lo Mphongolo wesivumelwano bathini ngawo? Hayi macingwane ibe undaba zekwayo into uMphongolo wesivumelwano ayibuzwanga amaNazaretha ibuzo akuphela kodwa ibuzwe abantu abagcwele umhlaba abanye onyawonhle abaphathe indaba kaNkuluNkulu ngamavangeli ngokwehlukahlukana ngibona isimanga iinterest yoMphongolo wesivumelwano yabankulu kakhulu emabandleni ngokuhlukahlukana kodwa ngakusho macengwana ukuthi uMphongolo wesivumelwano uyisisekelo sobuNazaretha ngaphandle koMphongolo wesivumelwano ubuNazaretha abukho uMphongolo wesivumelwano uyimfihlo phakathi kwaNkuluNkulu noShembe akuxoxwa lutho ngoMphongolo wesivumelwano kodwa sogijima ezintweni esizithola eBhayibhelini ngoba uMphongolo wesivumelwano uyinto ejule kakhulu macingwane ngifikelwa usizi into uMphongolo wesivumelwano ngoba uma ufunda incwadi kaSamuel 2 uverse 12 ukhuluma ngenkohlakalo yamadodana kaEli uHofina noFenebhasi omadodana kaEli ngabantu abakhohlakele ayengamazi uNkulunkulu angazi ukuthi noma ukuthi namhla uma isizwe sakithi sikulolobishi leCovid sihlaselwa izifo bese ngebuke nesizwe sakithi ukuthi sivikeleke ngenxa yoMphongolo wesivumelwano ngoba usahlonishwa ebandleni lamaNazaretha usahlonishwa enkolweni lamaNazaretha ngakho ke uverse 29 kaSamuel oqala isahloko 2 uverse 29 uthi kungani uthi uNkulunkulu kuSamuel kungani niwedelela umhlatshelo wami nomnikelo wami engiyale ngawo endlini yami inhlonipho amadodana akho nizikhuluphalisa ngeminikelo emihle yakwaIsrayeli yabantu bami na waholela ekuthenini kube khona izigameko ezehlukahlukene esinye sesigameko obangisachazile njena uSamuel yena ke uSamuel wesibili ke manje uyisahluko u6 sifunda ivesana u6 ka7 uthi kancane bafika ngasesibayeni sika Nakoni manje uza walule isandla sakhe emphongolweni kaNkuluNkulu weqiniso wawubahamba ngoba izinkabi zacishe zawo gumbuqela twintukuthelo kaNkuluNkulu yamvuthela uza
uNkulunkulu weqiniso wambulala khona lapho ngenxa lesisenzo sokungabi nanhlonipho kangokuba wafela khona lapho eduza komphongolo kaNkulunkulu weqiniso. Umphongolo nqondo ukuthi kuyinto ejulile maAfrika ukuba khona komphongolo ebandleni lamaNazaretha. Ngisho ngagijima eBhayibhelini amaFiliste ngenxa yamadodana kaEli athinta umphongolo kaNkulunkulu engahlambulukile, athinta umphongolo kaNkulunkulu waze wathathwa amaFiliste, namaFiliste athinta umphongolo kaNkulunkulu bengengcwele, bengasokile, bengayile ebheka inqola njengoba amaNazaretha ebheka inqola bawungcolisa umphongolo. Banqotshwa amaFiliste basha ngenxa yomphongolo ngoba babengawazi ukuthi usho ukuthini. Unemthetho nemigomo. Unemthetho nemigomo. Uthi uma ufunda eBhayibhelini kuthiwe senqotshiwe ama-Israyeli impi eyalwela laphana eBheni Ezeri okwafa khona ama-Israyeli alapha ko-4,000. Kodwa bakwazi ukuthi ngisho sebenqotshiwe bakhokhoba bayawuthatha umphongolo wesivumelwano. Kuthiwa kwaba nomsindo nemvungo obakubiza ngokukhumuluka kuleli Bhayibheli iVirgin entshe. Kuthiwa ethuka amaFiliste athi usho ukuthini lowo msindo ukhamuluka ongaba enkanjini yamaHebheru na. Kuthiwa bezwa lo msindo ejabula amaHebheru ama-Israyeli ngoba esewuthola umphongolo wesivumelwano. Lithi iBhayibheli amaFiliste esaba ngoba athi uNkulunkulu ufikile enkanjini. Esho umphongolo wesivumelwano. Athi uNkulunkulu ufikile enkanjini esho umphongolo wesivumelwano. Athi ke maye kithi ngokuba akukaze kwenzeke njengalokhu phambilini. Uverse 8 wakhona uthi maye kithi kubani osihlenga esandleni salaba uNkulunkulu abanamandla na. Yibo laba uNkulunkulu abashaya abaseGibhithe ngalo lonke ubhubhane ehlane. Qinani nina amaFilisti ukuze ningabi izigqila zamaHebheru njengoba beyizigqila zenu, yibani ngamadoda nilwe. Lento yangikhumbuza ukuthi umqalo wendlela wakhulula lelizwe laseNingizimu Afrika ebugqileni bokugqilazwa ngawo umphongolo wesivumelwano. Kuthiwa baphindele emumva bayolwa nama-Israyeli, kuthiwa kwafa inqwaba ke ngalolanga belandela umphongolo wesivumelwano. Kwaze kwafa abantu abangaphezulu kwezinkulungwane engamashumi 30,000 ama-Israyeli asala enkundleni sebelandele umphongolo wesivumelwano ngoba lo mphongolo wesivumelwano wawuyinkinga. Balwa nabo nabafuna lo mphongolo. Bafuna lo mphongolo ngoba bathi uNkulunkulu okulomphongolo oNkulunkulu bama-Israyeli lo mphongolo uyibo labo uNkulunkulu nowabakhipha eGibhithe kwabhubha amaGibhithe. Ngakho bazobhubha nabo bajike babe izigqila kanti bona yibo abagqilaze uIsrayeli, yibo abagqilaze amaHebheru, yibo abagqilaze amaJuda. Ngaleyo ndlela ke amaFilisti abe sewuthatha umphongolo. Bacingwane kubhlungu ukuthi awuthatha umphongolo awusa eEbheni. iEbheni indawo ethi seIzeri awufika ubeka endlini kaAshidodi. kaDagoni. Babeka eceleni kwakhe but uDagoni kwasa efile. Ethuka kakhulu amaFiliste. Bebeka umphongolo wesivumelwano eduze kwakhe kwasa yena kwasesefile engasekho. Bawuthutha bawusa kuAshidodi. Zasha futhi Hayibo kwabhubha abantu. Baphinda bawuthutha bawuse eGathi. Zasha babhubha abantu. Bathinta ulaka likaNkulunkulu. Baphinde bawuthutha bawuse eKhroni. Kwaphinda kwabhubha abantu. Lo mphongolo wahlala kumaFiliste izinyanga eziyisikhombisa zo7. Uyazi inyanga isikhombisa ngokweBhayibheli inyanga yokwenzeka kwezinto. Inamba nje unumber 7 perfectionist. Yes. Kwase kuguquka izinto wasuka umbusi wamaFiliste wabiza abapriest wabiza nababhulayo nabahlola imhlolo ukuba wabuza ukuthi siwenze njani lo mphongolo. Uyinkinga manje nawu uqeda abantu. Uyinkinga uqeda abantu bawugcina beyuphindisele kwaIsrayeli. Lo mphongolo esikhuluma ngawo namhlanje amacengwane ulapha ebandleni lakwaShembe. Hey madoda. Ulapha ebandleni lakwaShembe. Ngakho lonto iyathusa iyathuthumalisa amacengwane. Iyathuthumalisa amacengwane ngangokuthi ngikhumbula ukuthi uShembe uhlabelelo 106 uthi Thixo Nkosi yamakhosi sibheke ngomsa wakho thina abampofana bakho wena wembethe ukuphakama njengenkubo
Hey madoda. sibheke umsa wakho thina abampofana bakho wena wembethe ukuphakama njengengubo kanti uma uzoya esihlabeleleni futhi 103 uthi sivumele wena Nkosi isichaka sakho sishumayele izwi lakho ezizweni zonke uma ithandazo ushembe uyibiza ngesichaka ke namhlanje Uyibiza ngesichaka. buya lento engake ngayisho Hey, ushembe ukayibize uthi uyisichaka sikaNkuluNkulu Usungambiza ngesichaka uthi ushembe isichaka. uthi ke kodwa uNkulunkulu akamvumele ashumele ezweni lonke Hey madoda. uthi sithumela wena Nkosi sithumele wena Nkosi leso sichaka sakho sibuthene sigcwalise ngalowo msa wakho awu macingwane yena futhi uSamuel wokuqala isahloko sesibili uverse 7 no8 uthi uSimakade wenza abampofu baceba uyabathobisa bese baphakamisa uyamvusa umpofu uthi ulini uyayiphakamisa impamanga ezaleni abahlalise nezikhulu badle ifa lesihlalo sobukhosi uthi ushembe imikhosi emikhulu yezingelosi imikhosi emikhulu yabangcwele imikhosi edumileyo yabapostoli yabafela izwi lakho uhlabelelo 106 azothi uJobe 36 verse 7 amehlo akhe akawasusi kwabalungileyo kodwa ubahlalisa namakhosi ezihlalweni zobukhosi abaphakamise kuze kube phakade ngakho ke uverse 24 uyena uJobe 36 uthi khumbula ukudumisa imisebenzi yakho abahlabalela ngayo abantu bakho ngoba sehlweni lwezihlabelelo ngiyayibuza ke macingwane ngiyayibuza ngiyayiphendula lesi simo esibhlungu kangaka sokuthi sekhulunywe kangaka ngenhlalamafini yakithi ushembe kodwa abantu bangasondeli ebelivikele lelizwe macingwane walivikela ngomkhosi walivikela ngomphongolo wesivumelwano kaNkuluNkulu uMphongolo wesivumelwano kaJehova ushembe ehlabeleni sakho ukhuluma kakhulu ngoSimakade uwona uSimakade omningi namhlanje ezweni lakithi sekune version yesiZulu entsha ephuma ngonyaka odlule eBhayibheli shicelele esisha esikhuluma ngoSimakade kuphela esilikhipha igama loNkulunkulu kanti ushembe wakhuluma ngoSimakade kudala singakazi uMakade uthini bacingwane ngizwa ngifikelwa usizi ngisangifikelwa usizi lomsakazo nakulabalele nalelizwe lakithi eMzansi ukuthi ngani bangayiboni imfihlakalo kaNkulunkulu nkulu kangaka Hey Dokotela ithanda ukubanzima yangisinda nami mase weqiwa imizwa nenyembezi ukhuluma indaba enkulu indaba kaShembe ukhuluma indaba kaThumekile esingayiboni kuze kube namhlanje ngoba uJesu naye mefika bambonanga uthi noma sezohamba uJesu uthi ke sengiyahamba kodwa ngeke nginishiye nodwa ngiyofika nginicelela umduduzi ngiyonicelela umthokozisi athi uShembe mefika abesethi yena ngamemeza ubusuku nemini awungizwanga ngani namanje kuyakhulunywa njalo kulolu hlelo ihlabelelo zamaNazaretha akhuluma odokotela beshintshana bekhuluma indaba enkulu imfihlo kaNkuluNkulu kuyangithusa ukubona udokotela efikelwa zinyembezi ngoba ukhuluma indaba enkulu indaba ethi uShembe uthi noma sengimemeza emsakazweni kodwa uyothi awungizwanga inkulu le ndaba esiyiphethe la ngikhumbula ingoma kaKeke kunengoma yakhe ethi I need your touch khona lathi mesha khona besethi this is not a show but an experience with God ukuthi mawusacabanga ukuthi ishow nje le redweni show kaBK akuyona ishow kodwa sekuyishow ekhuluma ngoNkulunkulu nemfihlo kaNkulunkulu uqobo lwayo it's no longer a show it's an experience with God Dr. Ngoki Mahayi noma kanjani kuleli yasonto lomhla ka20 uzobebuyile uphethe isihloko esithi bopha ukhalo lakho njengendoda nawe dokotela ngiyakubona ukuthaka ngenxa yokukhuluma indaba enkulu ngithi nawe bopha ukhalo lakho njengendoda uqine kanti ngesonto elizamhla ka13 Dr. Xhakazi uzobe khona this is not a show but an experience with God. Can I minister to you? This is not a show, this is an experience with God. I need your touch. Tell it to the Lord. To the Lord, yeah. It's a piece.
control.